into engifuna ukuyisho mina ngisekhona futhi angiyindawo mina angisiyona ke type 5 mina njengomabeni angiyindawo mina futhi angisiyena umuntu ohlulekayo mina ngeke nize ningihlule noma ngakuthiwa ni 1000 ngizonithwala la kwawami amahlombe noma ngakuthiwa ni 1000 angifuni nikhale mina nikhalela ukuthi uma akekho nizoba yini angifuni nikhalela ukuthi abantu abadala ekhaya basekho mina ngizoba ubaba ngizoba umama noma ngabe umdala kimi noma ngabe umncane kimi uma ngabe nginawo amandla okwenza into oyifunayo ngizoyenza angakazofaka mina ningashaba nawo uvalo mina ngisazosebenza nje futhi ngisazoniphilisa isoft life ngenkani uma ngabe kukhona ongakuthandi lokho angixolele Nkosi yami uma ngabe kunongizamayo ngento zakhe aqhubeka zame good luck angiyindawo mina lezi ingane zonke ngifuna makuthiwa ngiyahamba ngishiye zinezinto mina ke angisiyena umuntu othembisa ngoba esemncwabeni niyangazi ngiphila nani ngihlala nani ekhaya angifuni ukunibona mina nikhalela ukuthi uma akekho usithelile kuphela kodwa uzosisiza nithandaze sihambe la uhlangane nomuntu onamazinya u32 owayengekho ekhaya nilala ngamanzi nophuthu afike sazokutshela ukuthi ekhaya kinenzani akusiyena makoti loyo mhlawumbe iyona lento yenza ukuthi mina ngingaganwa ngoba ngiqalaza kakhulu ngibheka into eziningi mhlawumbe nomakoti uzangidlule ngoba ngifuna ukulawulwa makuziwa ngasekhaya into engifuna ukuyicela kunina nobabili ngoba yinina enginibonayo abanye ngibaboni noma ngakuthiwa kwenzakalani lezi ingane lezi zithembele kuthina akekho omunye umuntu njengamanje izokhala kuye asabele asingazenzi ukuthi izikhumbule oma bengasekho asenze ukuthi ngaso sonke isikhathi makukhona into eziyifunayo ziyitho